inkatha umuntu wayezipolitiki enkatheni uyedwa umntwana ophinda ngeke naba abanye noma beyazi politika some of them but they have a problem yokuthi they can't express their opinions, they can't express their feelings politically ngenxa yokuthi abazazi noma sebe right noma sebe wrong ngoba mawuzokhumbula ukaMagwaza Msiba kwayilokhu esho into eyodwa ngithunywe umntwana yonke indawo ngithunywe umntwana kwagcina sekuyihlaya waphuma enkatheni kade national chairperson we-IFP uMagwaza Msiba wasuka lapho wavula iqembu lakhe umntwana ophinda ngene waphatheka kabi futhi umntwana ophinda ngene wayengafiki wayi-express ukuthi akaphathekile kahle ngento yenziwa uMagwaza Msiba kodwa futhi akazazi ukuthi akabulawa waqhamuka nobaba wayeno-Babyface namabhasi angisazi nje noma uBabyface usekhona noma amabhasi asekhona kodwa akazafi usaphila manje wasungula inadeko le yona yebo uzibajiyana lo baba lona uphile ifreedom emnandi ngoba umntwana ophinda ngene wayazi ukhaya Khumalo wazomthethisa enkompeni ye-IFP umntwana ophinda ngone wamxosha waphuma engxodozela ukhaya kodwa akazabulawa ukhaya namhlanje usekhona so into abaluleke kakhulu la is to understand and know politics njengamanje inkatha yagcina ukuba ne-conference yayo usekhona umntwana ophinda ngene ayiphindanga yaba nayo i-conference uyakhumbula ukuthi ngo-2011 inkatha yasala nomasipala ababili okwakuwuLundi mangaphusisi nenkandla la kuqhamuka khona uNtuli yabona yafa yaphela inkatha emveni kokuthi ngo-2004 kwakuphethe ubaba uSenzo Mchunu as unobhala jikelele kaKhongolose ila i-ANC iyangena khona ngonyaka ka-2004 ingena KwaZulu Natal ayiphethe phela umlandi wazi ngekhanda ngoba ubaba wakhe umlando so into eyenzakalayo kwethu la noma bangakhanyisa bhuti hayi ukade wonakala uNkulunkulu amosha kudala nje so and then kwalokho umntaka baba mawuthi ebuka i-ANC iphatha from 1994 kuze kuzoba u-2000 manje noba beqala bebambisene manje noma u-2024 kuze kuzoba u-2024 yonke leyo nto leyo ikhombisa ngosobala ukuthi umntwana ophinda ngene kodwa he has been in the national parliament from 1994 waba uminister waka-Home Affairs iminyaka ngeminyaka waphinde wabreaka irecord lokuba is the most acting president of lifetime sasithi masifunda esikoleni sizokuthiwa umntwana ophinda ngene uthola ukuthi abahlaziye ukhosini bathi hey kunyuka ngisho amandla erandi kuphethe umntwana kusho abantu bakwaZulu ngoba phela ayikho into esasiyazi kwaZulu thina ayishunyana into eyodwa kushunyayelwa inkatha sihleke size silala thina ngalokho singazi ukuthi amandla erandi anyuka amakwenze njani ehla amakwenze njani kodwa wakwazi uku-acta as acting president more than 22 times akekho umuntu wakwaba acting president ikhathi eyiningi kanjalo acta ngoba shuthi wayethenjiwe umntwana manje ke mina ke ukuyi-expressa kwami enkatheni ngamaphutha ayenzayo akunankomfa bathola omasipala abaningi ngo-2021 bathola amasipala abaningi kakhulu baphatha ama-district amaningi kakhulu into abayenzile bavele bonke umuntu wayomba amafosholo wahamba waya endaweni la emanxiweni kwasala khona amafosholo bathatha lo mafosholo bazomba igolide at the expense of our society, at the expense of our life. And manje ke mina njengongizwe Mlando waMchunu president of the Bheka Nation angisoze mina ngakuthulela lokho ufakazi uqanda ikhanda umasipala wasemajuba bankrupt umasipala wasothukela bankrupt umasipala
emkhanya kude umasipala waseJozini ubankrupt, umasipala wase eShowe ubankrupt, umasipala waseMelmoth lapha eMthonjaneni is bankrupt, umasipala wase eMhlathuze is bankrupt. Uyabalisa ungwenzi lapha lo inyasa liyakhala lithi inyasa uma ngabe udayisa owakwenu nawe uyofakela inye langa liyaqala liyabalisa malibika usizi manje liyavalelisa imndenini ayisebenze leyo. This is politics. If you have feelings, get away. And then bese kuzoba umasipala wasenkandla awunanga ngisho isent abasebenza abaholi abanjani maqurusini laphana is completely bankrupt yabona. Ngicela mina wazi ukuthi ngempela kubo bonke labo masipala uma lento engiyikhulumayo uyingamanga ngicela umphathi wakhona nabantu abanomsebenzi uthinta umasipala kanye nabantu abamasebenzi bakamasipala lezi inkinga engiyishoyo ngabo bonke labo masipala nginamanga yini. And the majority of municipalities in KZN, they are governed by IP, and the IP iyona kanye uLundi is completely bankrupt yabona. So manje into ibukayo lento yokuthi uma ngabe ngempela umntwana kwaphinda angene ayinyanya kanje inkohlakalo engasekho shuthi ukwinyanya kwakhe inkohlakalo sekuphindwe kashumi. Ingozi enkulu kakhulu abantu abangayinakile. And nalabo abantu abathi umuntu mayikhuluma futhi uthunyiwe yabona Mbuvu ngiyakutshela mina iqiniso neqiniso lonke neqiniso lodwa ngithi mina Nzombane noMafu ngokumane ngithi mina umuntu waqala wathi hawu usibani uthunyiwe mayenza ukuthi okusiwazi ngayo ngani na obona ukuthi elokishini noma endaweni yasemakhaya make kwantshontshwa inkomo zesela kuvala yonke imigwaqo, make kwantshontshwa imoto yesela elokishini kuvala yonke imigwaqo. Ngize ngisho amabhanoyi alidli ngisho ukudla isela ngoba isela akekho umuntu ongafuni ukuntshontshelwa njengesela ngoba lathi ilona kuphela enelungelo lokuntshontsha. Nalabo abantu abathenga abantu ukuthi bakhulume bahambe beveza inkununu bekhuluma udoti bahambe besakaza ikiwi emahotela yonke le nto leyo lemgodoyi iyona kanye eyenza ukuthi egcinwe ngosuku bephenduke bezothi ungisi uthengiwe. Ngitheke obani mina ngashaya imali emabakhethiza mafinyila baze basala netulo embili kwaZulu Natal. Akaze ngizikole noyedwa umuntu we-EFF because they are the political genius, they understand politics. And uZuma uyakhumbula inkatha umntwana ophinda angene ebizwa ngeGash to iGash ebizwa ngeGash kutelekiswa igama lakhe lakwabo lokuthi uGatsha Buthelezi. Inkathi bizwa ngokova kuthiwa okova iGash yabo. So leyo nto leyo kuthuka umntwana ophinda angene kodwa lokho akaza sukuma abantu abana. uZuma wabizwa ngomdlwenguli uthatha ishawa ibekwe ikhanda lakhe eyiswa enzwa yonke into eParliament. Inkathi campaigner wonke ama-volunteers enkatha ecampaigner ngokuthuka uZuma, ebizwa ngesela, ebizwa ngoGupta, ebizwa ngomdlwenguli, ebizwa ngisho nawo makhelwane bakho Ntuli bethi isela uma selintshintsha iskipa lagqoka esinye iskipa ungakhotha ukuthi isela lelo. uZuma was smiling when uThamsanqa Ntuli esho leyo nto because he understands politics. And then uJulius Malema, when he expresses himself and politically and ngayo yonke indlela uyaqokothisa khuluma eqise. Mina ngikhulume no kunjana no ngagandavula obaba uCyril Ramaphosa no baba uSenzo no Gqedamathe bonke
ngoba they owe me as a citizen of this country. But in the end of the day, angazi mina ngisingeke. Uyangithi ngithini? And then after that ngaphinde futhi iNFP ngayigxeka ngendlela engigxeka ngayo ubaba uPhansi akakaze ukuthi athumela abantu ukuthi bawukheme emizini kababa. Instead of ukuthi inkatha ethi mayithi ungizwe siyamsaba uya uzosihlula ukuthi akakabe ke ithumele noma ke ama genius ayo ama political scientists awo azoba debate ama points ang invite lutho uTothula Sizwe uNtuli ubulawayo lo hamba sengathi uplug ogesi now yabo uzoba istar ubaba umkhulekelo uhlengwa yabo so bonke labo bantu akakaze besho ukuthi kimi no sicela uMacingwane sondele neno ayichaze into ayishoyo sesimzwile futhi siyaba encourage abantu ukuthi bawazi ukuyi-expressa ngendlela abafila ngayo ngoba inkatha umntwana ophindangene wayisungula as a democratical organization that will govern in a democratical constitution of South Africa. Akaze kwenzeke lokho kunalokho into eyenzakalayo mina kuhlasela umzika baba kuhlasela omngami ngiyathukwa usuku nemini no points okusho ukuthi inkatha is the poorest political organization that deserve to be perished if they don't comply with the rules and regulations of this country. But personally, I will never allow inkatha to be perished. Ngoba ngiyazi ukuthi laba abayiphethe njengamanje inhloso yabo ukuthi bayigainise bona bayiluthe futhi umuntu olaphinda angene uyoguquka emalibeni akhe. Ngakho ke therefore I will set the record straight ukuthi mina soon and very soon ngizoya kwaphinda angene ngiyobona umntwana uphumzile ngibone inkosi uMaphikelela umntwana uzozifa ngikwazi ukubaceba kahle engikushilo nengakushilo ngikusho kumntwana uzozifa so bezokwazi ukuthi iqiniso lonke neqiniso lodwa lazeke ukuthi ikuphi ekuyikhona khona okumele makwenzeke nge-IP uma iphethwe amaluthazi kanje. iMK ngina ngilwile neMK salwa ngayibuka ngeselodwa ya complaina kodwa akaze ngizingele sidla inyama ndawonye sibusa ndawonye umnandi. That is a wisdom of politics. Macingwane. So who are they as IP? So but bona the only option that is left is to kill him. Is that politics? That's why I went further and further to express myself in the concerns that if they do that, they must remind themselves what happened to Israel. Wabula uhlanya lombala lo kuthiwa uJesu wabulawa uqulu mayibulawa uJesu lo namhlanje bathi babuka babona izwi liyabheduka kwathiwa hayi uvukile bathi babheke thuneni akho umuntu uciyiwe kanti waqhubeka impi yalwa emveni kwalokho kwathiwa hayi wafela ezolozeni bathi ngidakiwe baqhubeka impi yalwa until today. Uhlanya libulawa uhlanya luyinhlanhla. Macingwana sizwa kahle mfowethu futhi ngicabanga ukuthi sisizwe sesicaciselekile ukuthi awunayo inkinga neIFP kepha inkinga inabaholi abathize beIFP. Mangathi mhlambe ngizwa kahle noma ungababizanga ngamagama ukhale ngezinkulumo zabo eyisusa uhlevana ezithi wena uyisitha ngokuthi wenze njani ubeke umbono wakho ukuthi ilokhu ikwashona umntwana wakaphinda ngene inkatha ikazi iye enkomfeni yiloko nje kuphela kubangwayo. Yebo nanokuthi
abaholi bayo after iGNU Mbovu banikezwe i-national task kade ngangikhala ngenkathi ukuthi iyaze regionalize nala iphethe khona kuno MMC abasegoli lapha amavoti abantu bakwaZulu labo abahlala la kodwa abama citizen asema-hostel ibona benza ukuthi iqualify nokuthi ibe namakhansela eGoli eNkatha. Into eyenzakalayo ukuthi mfowethu awukwazi ukuthi umholi under iGNU kunaba onominister abawu3 abalapha eNkatheni kuzoba minister u-deputy minister ngani ma public health noma wabani lo transport hayi national ubaba inkosi yaseMbongobongo noButhelezi yabona yes bese kuzoba ubaba uHlabisa uBulawayo uminister wakhokha ophethe amakhosi kanye nokusiwa kwamapipi ezweni lonke jikelele nomasipala yabo bese kuzoba umkhuleko o-deputy minister wakwa transport and the transport i-portfolio enzima kufana ngabe deputy minister mhlawumbe abawu3 noma abawu4 ngoba we got a serious problem yokungabi khona kwemigwaqo right i-vandalized elungiswayo iyarojwa ngenxa yokuthi kongiwa imali uze bayidle neyifebe. Into eyenzakalayo ukuthi mfowethu uminister u-deputy minister mfowethu Mkhuleko Hlengo akakanali ilungelo lokuthi under a constitutional government under constitution ya South Africa and under the code of conduct oyokusebenza aphinde under i-constitution yeqembu lakhe national spokesperson, deputy minister of transport, member of parliament under oath azothi mina we want to officially declare Ngizwe Mchunu as the #1 enemy of the IFP. Therefore, all the members of the IFP should treat him so. Khuzeka Mpanda. KwaZulu leyo nto leyo is a declaration of war. So manje, if I was stupid, I was going to respond exactly as his words. Because he who is that mbu. So manje and he don't know nothing, yabona. So he don't know politics. So into eyenzakalayo uthi because I'm the leader, I can't sell my soul for nothing. So all I'm saying, ngilandele imithetho sekelo wale liswe ngalakwezwe ngayomvulela iqala kanye nalabo abantu ababechaluza emzini kaBaba njoba ngenza ukuthula sizwe. So manje bona if they are politically angry is not my business. So yena ke lokho akwenzile ku outside parliament, ku outside governance, ku outside politics because is getting violence against me. Okushuthi umuntu nje imember yeIFP mayihlangana nami ngangikhande ngamatshe angibulane. Futhi yena mighty enemy, there's only one thing is what we enemy when you see an enemy you kill the enemy, you don't negotiate with an enemy. Mind you, I'm just a normal citizen with no card of any political organization. Baba sibonge Maqingwana sisizwe sesizwile ukuthi ingxabano noma udwesho likhona lusuka kuphi but lusemazwini aqhamuke ebuholini lapho declare khona ubaba uMaqingwana njengesitha seqembu lokho okade kumenzela amazinyo abushelilisi kakhulukazi kubalandeli beIFP for no reason. Kodwa ke siyajabula ukuthi uzoya enkosini yakaButhelezi ukwazi ukuthi uyolungisa lolu daba okubonisayo ukuthi awunanxa neqembu lenkatha kepha abanye babaholi babo abahluleke ukukhuluma
into efanele bayayikhuluma. Siyabonga kakhulu baba Macingwane. Sizocela uthatha nje noma abalaleli abayishumi ukwazi ukuthi uzwe uvo lwabo ukuthi bathini bona kulesimo mase siyayivala kunga awunankinga naloko baba Macingwane. Haya anginankinga nalokho mhlawumbe ebenganxusa ukuthi ukubalaleli abakhona njengamanje abafisayo ukuthi ngimbone umntwana okwaphinda angene uMaphikelela mhlambe bengakuveza umbono wabo mhlambe ngama-like nje ayi-million lapha maye ngafikanga kwi-million ama-like lapho kuwena mfethu kwi-account yakho ngeke ngilibeke mina kwaphinda angene ngoba lokho ngikukhulumayo mina ukuthi ngikhuluma into mina eseyinhlizweni zabantu namalungu amaningi ayifisa ukuyikhuluma lento kodwa angenawo amandla ukuyikhuluma nangenayo indlebe yokulalelwa kodwa futhi ophele ngaphakathi ngakho mina ngizokhipha lonke leli gazi labantu abaningi be-IFP abophele ngaphakathi ngithi mina sekuyisikhathi ngeke sivume neqembu lomntwana mina ngahamba mina ngifike ngibe umongameli lapha ngoba lezi inoko lezi eziliphethe lapha ukuthatha leqembu kube nami mina ngenza into okufanele yabo so ngicela ama-like nje lawa awu-1 million abathi angimbone umntwana uZuzifa uyinkosi yakwaphinda angene abathi nje angimbone ngicela ukuthi lama-like abe 1 million wena ubuqhubeka futhi uthatha abanye abantu Macingwane siyabonga nangu ukaMageba sesothatha ishumi mana bazonela nje kunentamo engaka nje bazonela abantu abale ishumi lapha Macingwane hayi sekushoda ukugcina mfowethu asithathe nangu Sontshikazi right sinibingelele ukusho mina maye ngafikanga ku-1 million ama-like angilibekwa phinda ngene umbiso nomatshana maye ngafikanga nje kumele ku-1 million angilibekwa phinda ngene abantu abathi mina angihambe ngiyobona umntwana inkosi yakwaButhelezi uMaphikelela ngikhuluma lolu daba ngicebe lezinja eyiphethe la eqembini lenkathi ezilibulalayo babethi angihambe ngicela ama-like a-1 million mabethi ngiyeke hayi ke maye ngafikanga mina ngibeke lapha right sibingelele mntwana Mageba ninjani Ngiyaphila kanjani ngakwazi ukubhala ngesikhathi somuntu ukhona umbuzo obufisa ukubuza kubaba uMacingwane yazi sawubona uTungizi angiyathemba ukuthi uyaphila siyabonga ukuthi usinikeze isikhathi sakho nje uzochaza ngokuphatha kabi mhlawumbe okwenzekayo eqenjini siyathokoza ukuba nawe engikuzwayo mina since ngilaleli uzwakala njengomuntu oyithandayo inkatha uzwakala njengomuntu who's noma uthi wena unayo membership yeqembu but uzwakala as someone oyikhathalele inkatha okungiphatha kabuhlungu-ke mina ukuthi makuziwa ey'ntweni zamasiko makuziwa ey'ntweni zesiZulu ngizwe makuziwa ey'ntweni ey'phathelene noZulu uyazigqaja kakhulu ngenhlonipho uyazigqaja kakhulu njengomuntu osazisayo isintu but uphinde futhi wena uzi-contradict kuyo yonke into oyikhulumayo wenze sokumuntu ongazi lutho wenze sokumuntu ongaphumi ekhaya eliphilayo wenze sokumuntu nje at the very same time uphinde futhi uyi-contradict kuyo yonke into oyikhulumayo sikuthi umuntu uphinde umbize ngobaba that to me says ukuthi uyayazi lento eyisho ukuthi irongo ngizwe because njengamanje la ukhuluma ukuthi wena izinto ezenzakala enkatheni zikuphatha kabi nomongameli wakhona uhambise okwe-robot uphinde futhi wena lapho uzombiza ngoba bulawayo how do you insult a person at the same time refer to them in a respectful manner that says to me ukuthi kwawena uzazi ukuthi umiphi and you're not understanding
ukuthi umiphi i-argument yakho iyiphi. And uthi wena inkatha bekumele ize kuwena izokutshela ukuthi inini conference or ama-rules and regulations ubani ngizwe eqenjini. The IFP has an NEC, has a national council, the highest decision making body of the party okuyibona benza iy'nqumo eqenjini bayazi ukuthi i-conference inini. Why bekumele kubizwe wena ngizwe kuzochazelwa wena ukuthi kwenzakalani eqenjini or i-conference inini. Mana Ntombi ngiyabuza Qeda baba sengiyaqeda nje ngiyacela kancane. Kusiphatha kabi thina njengamalungu eqembu ukuthi udicelela isithunzi sikamongameli wethu phansi. Siyamhlonipha lo wababa yabo ngoba na umbiza ngobula uthi ubaba uhlabisa. It's because even if ngabe awumthandi umyeni womuntu lo more than anything ake sibeke eceleni ipolitics uganiwe nawe ngizwe nabafazi bakho abakuhloniphayo naye uganiwe unomfazi wakhe. At the end of the day unomuzi oholwa wuyo aphinda zoba umongameli weqembu lenkatha. We respect him. Can we at least give him that much respect? Awukwazi ukubiza indoda yomuzi wayo uyibize ngerobot no matter ukuthi you despise him kangakanani. He's a human being. Uma unezinto ongayithandi ngenkatha ngizwe, you could have at least written a letter, or you could have at least used the platform yakho that has so many followers. Wenza ivideo ukhulume kahle njengoba kade ukhuluma nje ukhuluma izinto ezinziwa omasipala benkatha ezingakuphathi kahle without having to insult abantu. Esinenkinga nakho ngizwe is the fact that awukwazi ukuzi-expressa without including ama-insults. Noma ngabe kukhona okuyikhona okukhulumayo asisakuzwa thina because kugcwele ama-insults esikuzwayo kuqala inhlamba esingeke size siyivume. Mana Ntombi Phela qeda sisi hawu Mana Ntombi mana ke Makeba Mbomvu ngicela ukumphendula kafishane ukuze sithinike abanye abantu ithuba. Okokuqala nje Ntombi ngiyabonga kakhulu ukuthi ungene ukhulume uyi-express. Okwesibili ngizokuchazela ukuthi kwi-nature ye-leadership emoqala uyokhankasa ushiya umndeni wakho wonke in the normal bavamise ukuyenza leyo nto abaholi masebekhethiwe bahambe beyohlangana nabo nomndeni wabo uchazela bathi noma ngabe yini enizwayo ngami noma ngabe yini enizwayo ngami anobuza mina futhi ningaphatheki kabi ngoba sengumholi wabantu futhi abantu abahlukene futhi la sisempini yepolitiki. Ipolitiki namaqembu ahlukene nama-expressions ahlukene. So in simple terms yabona uma uqala nje ukuthi wena ubulawayo unomuzi nomndeni mina njengamanje we are not discussing family here. We are discussing issues of the country. We are discussing democracy. We are discussing constitution of this country, and we are discussing the code of conduct of parliament. So mawangitshela umuntu ubulawayo amabhano yakhe mangasikhipha manje mina from the member from usomlomo weparliamentary kazolonke no PA wakhona ebuke la authorized khona ukutravela kabulawayo ukubuka ukuthi traveling yakhe nama bodyguard akhe labo bonke abantu bakhe, and the majority of his travel 80% is KwaZulu. So leyo nto leyo, is it fair for South African people? Is it fair as a national minister of culture, as a national minister ukuthi uyanini le ko Northern Cape, uyanini le wakwambona. So manje ke we must not fool each other here and hide with insult and lokujana mina yebo ke intamba nginayo impela abafana bendla mazi kodwa kumnandi ngithuki nje ngazingeli mina intamba nginayo impela kodwa ngithuki nje ngazingeli manje ke I'm the really politician in the forest. Macingwane omkhulu asithathe wesibili sizompaka lapha ya umyeza soqhamuka ngezantsi ngizocela umyeza ube number 3 asithathe lapha ya uChakide base ngene umyeza Awudlalwa la Chakide. ngiyabingelela ithimba lonke likhona la kwipanel.
ba Macingwane Kayede ngamgolano. Ngisemnambithi ngokuhlala mfowethu ukuthi indaba engibuka uyikhuluma mfowethu awuzikhulumi njengomuntu okuyipolitiki akusho ukuthi umuntu maye kuyipolitiki Macingwane akajivazwe awukwazi ukubiza umuntu oyilunga lomphakathi la kuye ukuthi uyahola umbize ngomgodoyi phambi kwethu akasiholayo uthi siphatheke kanjani thina and okunye ngicela ukuveza Macingwane ungathi uhlaziya inkulumo kaHlengwa ukuthi uthe shono wena ukuthi uHlengwa uthe bulawa nini ngoba inkulumo yamavideo akho buwenza uthi inkatha ithe bulawa iphuma umkhankaso wokuthi wena bulawa kodwa ngikuzwa uba specific ekutheni ubulawa kanjani ubulawelani ukuchaza ukuthi hayi Yabona wetha into lento ikhuluma ubudomu nje isiphukuphuku afanele aba ungena ngisho ungena la ngoba ukhuluma uphukuphuku la sikhuluma iprinciple sikhuluma into eqondile la full sex isiphukuphuku phuma njengamanje ngoba njengamanje wena la zonqetheza wena uyicampaign yo against izwe you are not against the principle you are not against ukuthi wena izwe liphethwe kanjani noma sipala kanjani awukhulumi ngama issues esikhulume ngawo la njengamanje uhleli lapho nje umnagezi mbongolo uqashe phansi kwesihlahla emveni kwalokho lapho kunenkinga eziningi lapho zamanzi nama water tank ahlele emakhosini Macingwane ngicabanga ukuthi into iqale ngenhlamba hayi ukuthi hawu akithi uyayibona ke Macingwane ukuthi ilahle kapi kuwe ilahle abantu awubani iqondile you owe me when someone owes you you say fuck up hayi Macingwane hayi isebenze leyo okay angifuna ukuvula idialogue la chakede sidlulele kumyeza wena le date waqhakithi le date ufuna ngibolewe ngayo ayiqhamuke nawe uyangizwa ayiqhamuke nawe wena umithi wena zala man saki ubalo thebulawa mkhulu mfowethu bakwethu ngicela ningadena singavuli idialogue simple ngiyana mfaka myeza la hawu so manje ngiziduma imali lapha zihamba ngekephe business noma no Cingwane indaba ezithala umchunu nawona wonke umuntu okuyipanel angiqale ngokubingelela wonke umuntu okukhona kuyipanel ngiyasithoba ngiyeza Macingwane ukuthi bamphakamisa umoya ngiyacela lesikhathi lesi ukuthi nje sibe sonke ndawonye ngomoya ophansi ngilala lapha engikhona kunama point athintwe undaba ezalaphana uCingwane into ithi enkatheni wakubika uSompisi umphemba umhlonishwa okhona ondunankulu kwaZulu-Natal uPremier wathi lapha enkatheni akasiboni isidingo yena sokuthi engacampaigna ubaba uHlabisa ngoba umntwana wamshiya umholi emkhethile okubaba uHlabisa moving forward nginenkolelo ukuthi la eNingizimu Afrika sonke singama members akhona la enkundleni yakwa TikTok noma on social media sinembono ehlezi share all over even on Facebook lokho we are exercising a freedom of speech if I may say angazi noma usekhona Mbomvu ngisekhona mfowethu qhubeka all right so ngakho ke nalo lapha iqembu elikhona nginenkolelo ukuthi kumele siphefumule ngalo uma namhlanje kuzobula umyeza ukuthi ukhuluma waba against mhlawumbe ANC noma MK should nakusasa kuzobula omunye nomunye kade khuluma into mina enginayo engiyibona ukuthi wrong ngondaba ezithi umchundo onayo awukwazi ukubiza abantu ngemsuni yezinja nemgodoyi ubafuse gise abaholi angikwazi ukuthi Mbovu ngikholwa kuwena kodwa bese ngikubiza ngomsuni wenja noma ngomgodoyi noma ngana that is absolutely wrong lokho it is personal moreover moving forward uma ngabe abaholi bengenzi kahle mina ngokusuka kwami ngise KZN although I'm based in CP naseGoli kodwa iningi lezinto ezenzakala eKZN angikho happy ngazo in 2021 2022
KwaZulu Natal iqembu elabamba inqwaba yomasipala kwakuyinkatha. Ngolwazi lwami mina bengazi ukuthi igebengu abantu abantshontsha imali yabantu beku ANC. But ngiyamangala inkatha mangabe kuthiwa mangabe inkatha kuvela even kuma ordinate ethile ukuthi intshontsha kangaka. Kuyangithusa leyo nto leyo. Sinenqwaba yomasipala abangenzi kahle. Into mina engiyaziyo ngenkatha mbo phambi kwamehlo ami ama toilet, imbewu, into zamakhosi nemembeso nokuthi baphana inkomo nezimbuzi ubuhule leadership ekhona. Kubhlungu ke eKZN inkatha iqala exista after 2004 not ukuthi after 2004 ANC waphatha after 2004 but before then it was inkatha all along. Kade ngibuka eMsinga beawadana ngezinto zama ebuthiwa into amahashi zamakalishi nani yonke lento lamahanisi nani nayo ukuthi khona nokwakhelwe indlu yenkosazana yamanzi kumahholo instead of skills development. Inkatha mina ngokwami ibelief eKwaZulu Natal ayinayo development ekhona. Sinenqwaba yabahlonishwa abakhona abanenqwaba yamacala even enkohlakala ababhekane nawo. For a practical example, kunobaba kade bizwa ngenkosi yemeya angifuni ukumention igama lakhe like he was framed by social media ukuthi uyinkosi yemeya, but due to ezinye zezinto wagcina engakazanga ukuthi ayimithe eduzana umasipala wakho wabhenkrati kwakubi inkatha yahlala phansi yabona amkhika out. Kunamhlanje sineyimeya even kuphi la koMhlathuze. Namhlanje kade ngizwa nje ngizwe KZN ukuthi kuyashe eMhlathuze. Mina kade ngikhona last week kuvuthile tozana izimonto iRichards Bay babhizi banodoti rubbish all over. Even nakoMpangeni kunayona yonke into abasebenza bakwazi ukusebenza kuya strike okwenziwa yonke into ekhona. But uhoste mina la uhoste mina noma uhoste ikhetheze leli. Nami ngimuntu ongasaqedi umfowethu and kanti bengikhuluma mana ukuze ngikwazi ubaba Maqingwane ukumphendula point to point. La ephuzweni ngiqala lokho nje ngiqala ngimphikise la ephuzweni lokuqala ukuthi inkatha ayenze lutho. Inkatha yebo ine tendency angithi ngishilo ngathi mina ikhandwe ngaphansi isisekelo sobukhosi. Inkatha ine tendency ukuthi njalo ngayikhala kudala ngathi njalo ihambe sijinge nenkomo njengoba amakhosi emaningi angaka mangathi iphethe inkatha la kwaZulu yonke indawo kamasipala shima ngabe ihambisa intuthuko nje mase kuthiwa closing remarks isijingi sekuthi unezimvu eziwu10 ezonikwa induna namakhansela nenkomo ezonikwa inkosi. So manje ke leyo nto leyo ayisize umuntu leyo. So ngaze ngathi mina ungcono makuthiwa yenziwa esigabeni sokuthi kube khona umuntu inkosi eyodwa esuke imele leyo district ngaleso sikhathi. So into abalekele njengamanje i very important mfethu ukuthi inkatha yabona mina ngizokukhuluma iqiniso lonke iqiniso lodwa. Into ekuthiwa intuthuko nje nokuthi kube khona umehluko emphakathini wangakithi esaqala ukubona nokwazi ama-artist adumile nentuthuko ogesi namanzi ngakithi yabo noma egqoza kodwa saqala ukubona nenkatha kuphethe uThamisanqa Ntuli. Lokho sakubona kwenzeka babephethile omeya abaphambilini abazange bekwenza. And then after uNtuli ngakhala futhi sehambile ukuthi Ntuli ushiye phandle washiya phandle ngempela futhi namanje kuphandle yabona. So and then leyo nto leyo angifuni ukuthi mina ngiyisize lesekandla ngithi angiyibona ngento yanconyaza nconya ngisho nawo umongameli uqobo uZuma. Ngikhumbula ngomunye unyaka sikwase kwancamalala ethi hey yabona ngikwenza konke emhlabeni kodwa hey hayi bangishiyerise la baphembu. uNtuli unomlando wokuhlula uZuma endaweni yakhe ngisho kuthiwa kukhankaselwa iwadi yabo. Yagcina isala newadi yakhe kuphela uZuma. Leyo nto leyo ingumlando omuhle wenkatha. Bese kuthi lapho ndini
Ziningi izinto ezenzekile ezinhlondini nentuthuko eyenzekile kahle endini. Futhi okwesibili during i-unrest, i-looting yenzeka yonke indawo. Kodwa ithema abesisikaza undi umntwana kwaphinda angena wagijima wavuka elele emashidini akhe ithunukala engumuntu omdala. Wahamba wayophuma ngomnyama wathi bantu bami ningayenze lento. Wathi ngiphuma ngalesikhathi ngimdala. Wathi ningakwenzi lokho. Undi lavikeleka. Leyo nto leyo mina ngonyaka ozayo so far ngayinikeza mina ukuthi undi in a name and a respect of umntwana waphinda ngena must remain. So nami ngayiphi indlela kodwa okunye nokunye sisazodebate siye phambili bese uzothi ke lokho kushiwo umyeza la esangana ekhuluma ezenza ehlanganisa university lobutsizwa angabazi engaqhathwe indawo ngithi mina inhlamba nginayo impela kodwa ngithuki nje kazengile uyangiza ngithini. And then you lose respect and honor immediately when you leave your house and decide to be the member of the society and the community. And then immediately emveni kwalokho uzokwazi ngani mina ukuthi ngikhulise kanjani. Futhi wena uzama ubuza ukuthi wena wazalwa ubume njengashi wena ukhuliseke kanjani wena awuhlawuliwe awuhlawulanga kodwa ngiyingxenye yelunga lomphakathi angithi udinga ivoti lami. So okusho ukuthi fanele wena uaccept anything, any fire that comes in you yabona. Bese uma kukhona la ubona ukuthi hayi amagama ngiqisekile, you can't go on public as a leader and express ukuthi ngiphatheke kabi ubanethi kanti ngiyindoda ngiganiwe washo wacima. You are not a leader, you are not even a father, you are just a nonsense yabona. So uma umholi ukhuluma ukuphila kuphelele uexpress ukuphila kuphelele bese emveni kwalokho bese umbizela eceleni lo muntu lo uthi hayi banokithi hayi la kwaZulu inhlonipho ibalekile 1 2 3 and 4 and 5 kodwa mfana mqhubeka ngoba yonke into yakho uyiexpressa kahle. Hayi lento ukuthi mina njengamanje semkosela ukuthunya uphuthu ngithunya uphuthu mananga abantu bafuna ngithuma uphuthu mina ngibabize ngobaba ngabiza ngabanumzane ngibabize izinja Macingwane Mhleli Bingelele baba ekhaya. ba Hayi anginawo baba maningi bekithi nje akudlule ngibingelele lapha kuba Macingwane ngisho ukuthi hayi kuyazwakala khona baba ukuthi hayi umoya uphezulu baphezulu ngempela kodwa asesithi Macingwane ungawunyusi kakhulu baba umoya ungawunyusi kakhulu bo yize noma bekujijele ngamatshe ungezansi wena zama ukuqondana nabo ube sisigabeni sabo ubheke ukuthi baba bakwenziswa yini lokho abakwenza yize nasi nangale mana njengamanje mfowethu mina ngizumuntu oyemelayo awuphendula ama issues la we are dealing with issues. Can you answer issues and point to point yabona please manje uyayema uyamassage akumassage la sikhuluma ama issues. Can you get on point bro? Macingwane angibe ngehlele ngezansi kungazi unyuke asifaka omunye baba Rock Ngathi seyasaba uRock Lwazi Nkosi Angibona umbovu ngibingelele nechunu lapho uzanga cha wembovu mhlambe mina nje ngizoba mfishane nje ibe straight inkathi iqale nini ukubona ubaba Macingwane ukuthi uyi enemy number 1 yenkatha because ubaba Macingwane siyamazi thina eNingizimu Afrika naKwaZulu Natal ukuthi umuntu onje zolo lokhu ubaba Macingwane kade akekho umholi angamgxiphi izolo lokhu mina njengelunga leEFF kade ethukana nomholi wethu bona abaholi benkatha laba ngishiye meyazazi imfake uMacingwane kuma status bejabule behlangana Zulu akunanyasa lazoba nomcimbi la eKZN
namhlanje mangabe ubaba Macingwane eseqonda ngqo kuye inkatha isimlabelisha as enemy i-wrong inkatha ngale lesa statement sikamkhuleko Hlengwa si-wrong fanele asilungise ubaba Macingwane umkhulumeli wabantu abangakwazi ukukhulumela naba i-membership abazothi bayakhuluma benkatha bathole sebenamacala eqenjini mina nje ngithi baba Macingwane up lapho qhubeka lento yenzayo yabavula abanye abantu amehlo phambili Macingwane. Nekwethu ngiyabonga kakhulu mfethu. Mbomvu lensizwa uma ukuthi lamagama akuphila ewakhulumayo akahle ayi angisho mina ukuthi inkundla yokuzongconywa kwami la. Kodwa umuntu mayeza la ngeza namaphuzu. Kodwa ngiyacela ukuthi lamagama akhulumayo maye ukuphila hayi alize elinye imiliyoni hayi Rock elinye imiliyoni mabe kusho ukuthi ukhuluma impaduko lombhemu asiyekele yeah Rock nami kobe ngiyimpaduko kanye naye angathi no Rock uselele mbathi faka abanye baningi ba requesta la oh angathi ngempela laba sebesabile Macingwane cha ngeke besaba ukembi ngeke besaba usho wena Macingwane unenduku embi they are covered hayi awuthi sibathatha abanye mawuthi awukakabi nankinga ngicela ubathathe ngokona phasi sivale kodwa basivale singalishanga imiliyoni lesibili okusho ukuthi cha yonke lento ngikhuluma mina bekuyimpaduko nje yeah yonke lento ngikhuluma ongena ucela vali mic okay right asiqale lapha ya ku Nongalo Sawubona baba ngizokala. Kakhulu. Sawubona baba ngizokala. Mfethu uMacingwane he's a political disaster. He doesn't know into ayikhulumayo. Uyagxeka nje njalo uthuka inhlamba. So ayikho indaba yakhe serious ngiyabonga. ngiyabonga mfethu indeed I'm a disaster ngiyabonga mfethu indeed I'm a disaster Godon Matomela uyaphila mntaka Mada siyaphila njani nina hayi singanana Nyanda emkhonto Macingwane yes you are speaking to a political disaster here how are you say I'm good political disaster and you Wahle kakhulu uNkulunkulu akunwebanga kahle la vela khona manje usashaya inyana yeah cha nami Mbomvu ngithi ake ngisike elijikayo la uyabona Mbomvu mina ngiyenkulumeni kaMkhuleko Hlengwa uMkhuleko Hlengwa nje totally wrong urong kakhulu uMkhuleko Hlengwa ngoba uma uMacingwane egadla ko ANC ko MK ko EFF bajabula bahlela kunala ayiwo madoda unokwazi nokwanda uma uMacingwane sebhekene nabo ngobe inkatha sebeyakhala leyo nto ayifuneka uMkhuleko Hlengwa lento ayenzile ukuthi ezothi uMacingwane uyi-enemy yokuqala bona mabehluleka ukusebenza abasuke bethu uMacingwane uyi-enemy yenkatha uma behluleka ukusebenza uMacingwane ekhipha amaqiniso abo engikusho ukuthi ngeke uMacingwane ekhulume ngalendlela le uyabona nje akufanele ngabe njengoba thina silapha eMsinga kuthiwa kusenento esikhala ngawo sinama toilet nga4 emzini yobaba bazi ukuthi mabengena befaka ama toilet dolo lwamanzi babafaka umpompi kodwa amanzi uMacingwane lento ayikhulumayo ukhuluma iqiniso bayehluleka dismal
abasuka ukuthi mabehluleka bese belokhu befuna ukuvala umacingwane umlomo ngezinye indlela vele inkathi yehlulekile uhambe lapha lapha ebaqulusini bolile phuhlu umasipala wakhona baningi omasipala ababolile umacingwane nje ukhuluma iqiniso ayikho into abalokhu bemkhomba yona ngeminwe belokhu bezomtshela ukuthi uyabheda kufuna uthunya uphuthu hey umuntu nomuntu nosuku lwakhe lokuhamba emhlabeni madoda anisuka ukuthi manitshelwa amaqiniso umuntu uvela ongafuna ukutshelwa iqiniso akakwazi ukukhula ingakho inkathi ingakhulu ngoba ayifuni ukutshelwa iqiniso umibheda uma bebheda bafuna ukunconywa wake wangabancoma senizitha seniqabene so ngeke thina sihlale singabatsheli ngeke sife sithandaza uNkulunkulu ebusuku ebese sisothandaza abaholi benkatha never ngeke yenzeke le umacingwane into akayikhulumayo ziqiniso zonke ayikho into eyamanga njoba omaZulu bekhuluma nje bethi ubizo obulawa ngani akuziyo kuzomasajwana la wakhethela yena ukuba umholi wabantu so kufanele ukuthi kukhulunywe ngalendlela okufanele kukhulunywe ngayo akuziyo kuzongcengwa abantu imali yomphakathi laba idlayo abenza zonke izinto zabo abathanda ukwenza ngazo so akekho umuntu ozoncengwa uma umuntu ebona ukuthi uyindoda noma unomakoti akahambe ke uhlala kwakhe ushiya umphakathi uphathwe abanye abazokhona ukumelana nayo yonke lento eshiwo umacingwane ngoba kuzomasajwana la makungamasajwana washo nomaleme eParliament wathi uyamhlonipha uLuzuma kodwa kusemsebenzini makusemsebenzini kusemsebenzini ngabonga Mbovu Sibonge Kotole Macingwane ngiyabonga kakhulu mfowethu ukubekile nokubo okubekile kuyilungelo lakho futhi okwesibili mfowethu nawe Ncukumane iqiniso kufanele sinimele la ekuthenini ngempela lento yama feelings abantu abayazi politics lento yama feelings yogcina kumngakho naseyinganeni zakho that's why ngisho emsebenzini makuthiwa there's something happens in his or her family ekhululwa with immediate eyikiswa ngisho umshini thiwa ushayele omunye umuntu bese lo muntu lo ephuthuma emndenini ngoba umndeni ubalekile futhi awuhlangene nasemsebenzini umsebenzini awudiscuss ama families abantu basemsebenzini bamenya wena mawuganwa bamenya wena mangabe ufile bayimema bona mangabe wenza into kwemeko kodwa into ebalekile njengamanje it's very important ukuthi we must differentiate politics family issues the societal issues and feelings so definitely this is politics and then inkatha ufakaza ngo kodole ukuthi yakhelwe ngaphansi kobukhosi manje yonke into eyenzakala khona kuyakhothanywa woman Bonani kukhuluma manje umama owazi inhlupheko ake ngibingelele ngokukhethekile kwichunu nabakhona kupanel cha wechunu ngiyabingelela mama ngiyabingelela mama mambali ngithakazela umasibeko wakwaMthembu ngiyathokoza kakhulu mfana umnisi wemvula nakho uyabona webafethu akisilikhulu mina iqiniso uyabona lento yokuthi okokuqala nje ake ngibonge indlela olithathe ngayo lolu daba lokuthi ungalwe naye ngalendlela enza ngayo lo mholi wenkatha kepha umvulele icala ngushayela izandla lokho nguthwesa uphaphi futhi asikho isidingo sokuthi umuntu uma evakalisa uvo lwakhe bese kuthiwa uzobulawa njengamanje the whole South Africa siyazi ukuthi anything can happen kungizwe emlando omchunu amehlo ethu asebheke ngqo kulowo muntu loyo which is totally wrong angaphinda yenze le nto leyo futhi nje sesikubhekile okunye ke ngiyacela abaholi benkatha laba abangenzi kahle abangamosheli laba benza kahle thina la iGoli sinomholi sino MMC wenkatha umlungisi Mabaso wenza kahle umlungisi Mabaso si happy ngaye kuze kuthi manje sivotele inkatha ngicela uvale mic kuze
size sifisa ukuthi manje next year sivotele inkatha ngendaba nje kaMlungisi Mabaso uMMC uwenza kahle bese ngithi mina endaweni yangakithi thina le vela abaholi benkatha Nkosama benzi kahle gijimani nelapha eMondlo kwa Block D emadressini niyobona imhlolo ikhansela bathi umakati alenzi kahle namanje saze sabaleka seza la eGoli sazofuna impilo sisaphuza amanzi nezinkomo alenzi kahle umakati akenzi kahle emadressini eMondlo kuyiqiniso ungizwe mayethi abenzi kahle kuyiqiniso bona abafundi ukwenza kahle bangaphoxi laba abenza kahle thina la eGoli si happy ngoMMC uMlungisi Mabaso uye sidonsela ukuthi sivotele inkatha next day kodwa laba bangenzi kahle basiphoqa ngizwe Mchunu ngikuthulela uPhapi ngithi ndodana wenze kahle wamvulela icala pay kwakhe si South Africa sibhekile anything can happen to you zizokhala ayikhale sengishiya bye bye kakhulu mama zizokhala ngempela futhi mina anginankinga ukunikela ngegazi lami uma bona bebona ukuthi ukuphila kwabo ekusegazini lami kodwa umntana waphinda ngayivumele yodwa kodwa futhi angibesabe futhi manje ke awukwazi ukuthi ekuhlasela ikunikela ukuthi fana bese lokhu imhlonisho akibona umhlonishwa izinja I still repeat la ngizombufu izwa kahle Macingwane wekwantontoni when someone give you fire you can't give him flowers. You give them fire back. Yes. And I fight twice and 10 times. Wekwantontoni mina anginamlando okuhluleka uMbovu I want to say this on the record anginamlando okuhluleka ayimshundala ngihambe ngo Tobo umlando okuhluleka nathi mza selo ungazana futhi okwesibili ngithi mina umkhuleko thula sizwe bathumeni bafana bakithi kodwa koshiyana mama kona okay koshiyana mama kona ngiyana ntontoni baba Mbovu Nyanda eMkhonto mfowethu uyapheka kodwa ndaba ezitha hayi akubuhlungu ndawo asikho nephezela ngakini hawu ngiyabonga Nyanda eMkhonto kodwa uhlekani Mbovu awuyathimula cha Mbovu angibonga mfowethu ngale platform Mbovu igama laleli page kwaNtonto Livestock oh okay yes cha Mbovu yes Mbovu asibonga mfowethu ngeplatform ukuthi usilandele umfo kaMacingwane ngokwami okubeka uMacingwane kuyiqiniso siyayibona idisaster yokuwa komasipala phambi kwethu base KZN kodwa uMacingwane njengobhuti bengifisa ukuzwakalisa ilaka lami kuyena ngicabanga ukuthi lana okubonakala ngathi khona kube nokugeja abantu abaningi babone ulimi lukaMacingwane engathi luyalumela lokho akubeka futhi uMacingwane ukuthi abanye abaholi bakusebenzisile lokho kwabanye abaholi belumelisa ulimi uqinisile kodwa bengathi ke mina noma kunjalo kodwa asingasali sesona nathi ngenxa yokuthi abanye abaholi bayona kodwa Nyanda eMkhonto lokhu kokuexpressa imizwa yakho ngendlela ofisa ngayo kuyilungelo lomuntu noma lomhlali wakulelizwe sikulona kodwa bengifisa Nyanda eMkhonto ukuthi ngezama ukuthi sithi ukulisondeza ulimi kancane ukuze ey'ntweni eziyiqiniso ey'khulumayo kungabi sekuba nomuntu obalekela iqiniso ozobambelela wena uzokhuluma ngolimi la noma uzokhuluma ngamaphuzu ngoba iphuzu asikalizwe ngoba sizokhuluma lapho lemini iphuzu Nyanda eMkhonto elikhona iphuzu esibona ufuna ukulinyazwa abantu abaningi abasanakile okuhluba ukusho sebebambe kulamagama alumelayo angitho izinto engisho Nyanda eMkhonto sebebambe kulamagama alumelayo abasafuni ukulalela iqiniso lenkulumo ubukhuluma mana ke ilelo phuzu engilishoyo
Bala iqiniso lilalelwa abantu abangaki amanga alalelwa abantu abangaki mawungabeka nje abantu abawu10 endlini bese uthi abala ozofica bejabule abalala iqiniso ubahlokanise 55 uzofica bejabule abalala iqiniso labalala amanga ibapho uzofica bejabule. Angikukhumbuze-ke Nyanda Yemkhonto ukuthi abantu iqiniso abalithandi, abantu bathanda okungakhona iqiniso. Amanga apho Kulokho okushilo Nyanda Yemkhonto akukho okungamanga. Ngifisa ungizwe kahle lapho. Okusho konke kuyiqiniso. Kodwa ngikhalela mina ukuthi abantu abaningi sebethatha leli bala elibe lincane elimnyama endwangini emhlophe. Sebesebenzisa lona bathi yonke into yakhe ingcolile. Ngifisa ukuthi asilisuse leli bala elimnyama. Okuyilona sebenamathela kulo beshiqe. Sorry futhi. Sorry. Angalisusi ngiyalithanda ngiyal-enjoya nina into abalekile ukuthi ibalekile ukuthi mina senginitshenile into ebalekile emphakathini lento ishoyo yipi into esiyisolvile ezintweni ezingama issues omphakathi lento isho njengamanje nje wena uzoqhamuka wena uzoba yiprefect emzini kababa ulethi yalo awufuna umfundisi mina la Mbovu sacela ungehlise Mbovu. Sesothatha laba nje abogcina ndomoyana Ndimasiyari Bondo barimeni Ngizovuka tata. Nda. Hayi ngibingelele lapha kuyichuno ngibingelele nakuwe baba uMbomvu. Baba. Into esho lichuno ngiyayivuma ngoba vele uMacingwane ukhuluma kanje fanele sim understand nalaba ke asebekhala manje sebekhala ngoba sebedlisa upelepele nabo abathi ichunu liudlisa abanye bashaya izandla ichunu liqala ukuyenza lento indlela yalo elikhuluma ngayo and mawungumholi ohola abantu uzohlale usemlonyeni yabantu so okwenziwe yinto okusho ichunu ku right uyabona mina ngisuka lapha kwaNongoma endaweni yaseMaphopho asina amanzi nali ichunu lake lafika kuphethe omunye umeya lalwa nayo ichunu ukuthi wena unamanzi abantu abanamanzi ichunu leli lilwa nemeya khona lapha kwaNongoma. So bangathi ke bona uMichunu selibhekene nabo face to face ebese bekhala bethi bazolithuma uphuthu uMichunu lithi lenkatha le elihluphayo lingavotelwa siza kungayivoteli vele leyo nkatha leyo ngoba vele ayisenzeli lutho uyabona lapha eGoli la isihlala khona sinali ikhansela ade khuluma ngalo omunye umama lo yamfo uyasebenza uyena ofaka abantu othandweni lokuthanda inkatha ngendlela asebenza ngayo asisho ukuthi zonke izinto ezenkatha zibheke eceleni inkathi ihlupha ngento eyodwa yona yazi ukuthi mayinakelela induna namakhosi iqedile thina abanye abantu asenzelwa lutho buka amadolobha seKZN angcole kanjani buka kwaMashu kune issue yekhansela balifuni nathi lapha emakhaya sine khansela nathi asilifuni bonke labo bantu laba benkatha inkatha yona yinuka amakhwapha ingakho iseKZN kuphela ngeke iziphathe kwamanye ama province ngoba naseKZN yehluleka ibe no 17% abantu baze bawovotela iMK nje ngazi indaba zayo inkatha le ebheda iKZN ibolile yonke ngendaba yenkatha emva kwalokho bathi bazothi ichunu alithunya uphuthu ngeke sikuvume lokho ngoba vele ukhuluma kanje utheni mayisekhuluma ngabo bese bethi badeclare uyienemy vele bayambulalisa vele bafuna ukumbulalisa uma lifi ichunu aliyobuzwa ezandleni kaMkhuleko Hlengwa aliyobuzwa kwinkatha. Hayi sizwa kahle siyabonga kubaba umoya Terry Phila clean governance mana mfowethu ungamfake loyo ngoba sesovala mfowethu ekewukeni kodwa ngicela nami ukuthathayisa ngiyathayisa kulensizwa ngiyelame nje
ngezibusiso uthi uNkulunkulu ayigcine ngoba siyabafisa abantu abakwazi ukucwaninga bejule. Mbonvu mfowethu ngikhuluma into ejulile kuwena. Uyangizwa Mbonvu? Macingwane. Ngithi mina kuwe Mbonvu into ejulile kakhulu la eyokuthi mina umhlaba usongifundisa into ejulile ukuthi baningi abantu abahlakaniphile abanembono ejulile. Yingakho ama-social media baveza ngendlela abaveza ngayo bese laba abaphambili bebe nesikhwele bengakwazi ukubamukela. Ukuvula inkundla enjengale yakho wethu clean governance unikeza abantu ithuba uyi-expressa uNkulunkulu akuvikele ngayo yonke indlela. Mfowethu ubalekile nalo mbhemo lo okhulumayo njengamanje ubalekile. Njengamanje ngicela imiliyoni lokuqala elithi uma hlanganise 1 million sizongena kwaphindangena. Imiliyoni lokuqala lokungena kwaphindangena siyohlangana nomntwana uMaphikanela. Ngase ngicela imiliyoni lesibili lokuthi uma ngikhuluma mina kungeyikho noma ubheda asafiki kwimiliyoni njengamanje sibheke kwimiliyoni lesibili. Ngicabanga ukuthi engane wethu nawe lento ufuna uyijulele ngoba wena ukho emidlalweni awukho emahlayeni usenkundleni yokukhulisa isizwe. Labantu nje abawu-5,000 abasibukayo njengamanje nabazosibuka kusasa nakusasa. Leyo nto leyo ikhombisa ukuthi ibaluleke kangaka into esiyenzayo mntaka baba. Macingwane. Mfowethu nathi siwu-clean governance mfowethu asiqinisekise ukuthi sizoqhubeka futhi nokuqinisekisa ukuthi uyaphepha konke lokhu okuthanda ukusukuma okuwumsindo ogangayo ophikisa umuntu owaziwa isizwe sonke. Akekho ongamazi ungizwe mculo. Kuyiphutha ukuthi kube khona namhlanje ozothi uxakwa indlela okhuluma ngayo. Sikwazi sonke ezweni ukhuluma kanje. And awukhuluma ebaholini benkatha kuphela kuona wonke amaqembu akhona ukhuluma kanje. Angazi ukuthi inkinga ngabe sekuphi. Uvikeleke, uphephe mfowethu. Nathi kodwa siyosukuma ngako konke indlela esikwazi ngazo ukulekelela nokuxhumana nekuxhunyanwa nabo. Sithi nje phepha sithi sizozama ukuthola yena umnomzane umkhuleko hlengwa lo eze naye azochaza ukuthi khulumo yini leyabe ikhuluma. Akwazi ukuthi atshela abalandeli beqembu lakhe ukuthi cha bakwethu inkatha ingaphazamisi ukuphepha kababa uhlengwa nanoma inini. Siyabonga kakhulu amen kababa uMacingwane. Siyabonga kakhulu chune lihle. Siyabonga mfowethu inkosi kubusisa ivikele. Ngiyathoba kakhulu kodwa laba obusubafakile obalayini laba u2 mhlawumbe ngokwenhlonipho nokwesintu asibanikeze ithuba bobabili bese sivala mntaka baba. Macingwane. Therapila Mbomvu. Ngiyabonga kakhulu. Ngibingelele kuwe Mbomvu nakuwe baba Macingwane. Cha mina nje ngizosika nje ejika ngifuna ukuba mude. Into eyenzakalayo umkhulekelwa Nhleko ube wrong. Ngizokubeka nje lokho ngoba yena uyi-leader ye-political party. Ukuthi ekhipha amazwi ukuthi umuntu obona ungizwe we-IFP emdeclare ungizwe njenge-enemy kuwo wonke umuntu oyimember ye-IFP. That was totally wrong. Mangabe uleader kwi-public into ebalekile izinto ezisho ngabantu kuwena uyithathi personally. But into ebalekile okumele uyazi ukuthi into esho wena komunye umuntu iba personal. So ngibone ngathi lo mholi ube weak. Akakhombisanga kuba strong politician. Bengamele eze ekhiphe lamazwi ngoba uma ngabe ungizwe ngalimala njengamanje vele abantu abawubheka abantu be-IFP. Okunye futhi ungizwe akavotelwa ungizwe unesupport engavoteliwe. I-IFP isadinga abantu abazobavotela. So awukwazi ukuthi umuntu ongasiyo ngisho imember ye-political party kodwa nje oyi-public influencer ngambeka kanjalo ungizwe bese wena umdeclare njenge-enemy
uthi kusasa uzovotelwa ubani. So I think uma ngabe ngiyajabula Mbomvu uma ngabe uthi uzombiza umkhulekelo ezokhuluma la. Into okumele yenze ukuze eclean igama lakhe nela-IFP kumele nje axolise. Uma ngabe uthi umuntu umdeclare njenge enemy kodwa ewumhlali wase South Africa ngamanye amazwi u-infiltrator amalungelo abantu ukuthi bekhulume uma ngabe bengekho happy ngezinto abazenzayo, which is wrong, because umuntu ungizwe ngoba ekhona umhlali wala eSouth Africa kwaZulu Natal uyavota, ngoba evota nje usebenzisa ilungelo lakhe lokuthi akhulume. Ukuthi ukhuluma kanjani kuye yena angimele ungizwe uma ekhuluma kuye, angimele neresponde ngendlela ungizwe akhulume ngayo, ngoba ungizwe uvotile evotela yena. So bese ukuthi okunye into wrong lento yokuthi ngisengiyavala baba, lento yokuthi kuthiwa usibanibani ubaba omuzi, abantu bangabefuna kuba ubaba bemizi abahlala emakhaya bengafuni sibavotele, ngoba phela kusho ukuthi ngenxa yokuba ngoba bemizi esikwazi ukukhuluma uma sesivotile. Ngiyabonga. Sibonge kakhulu ukuthe. Ngicela ukuthi sobahlanganisa amacingwana sibonele. Bonele. Wesibonele, hayi angathi usibonele usengenwa amanzi emadolweni macingwana. Siyabona nangwe ngane. Ngibingelele kwipanel. Yeah. Ngibingelele kwipanel. Niyaphila kodwa? Yeah. Amen. First and foremost, la ngizoqala khona mina ukubuza ukuthi ubaba uNgizwe Mkhulu ubelonga kuyiphi i-political party. Uyabo. Since if he knows his political history, kwabuyazi ukuthi iqembu iNkatha Freedom Party usiphuma kiphi. Lana into engibonayo mina uMacingwane is being used. He's a puppet. Khona abantu abamenzisayo ukuthi oppress umholi weNkatha. Lokho kwenza uCingwane yena akaze ayiveze ukuthi ubelonga kiphi political party. Why ekhuluma ngepolitiki engayona ipolitician? Yebo Putin ngiyabonga Putin ngiyabonga yebo Putin ngincane Putin selo ngibhala nje Macingwane akwazi politician Macingwane angikwazi ipolitician and why oppressor iqembu lasekhaya kwaZulu Natal. Yebo Putin yilokho nje ezokubuza kuwena Macingwane why iqembu lasekhaya kwaZulu Natal ubuyazi kahle mana Putin manje uPuthi ngemhlonipha kakhulu bengicela ukuthi mhlawumbe naye aqale ukuze ngikwazi ukumphendula kahle naye ayichaza ukuthi uyiliphi i-political organization ngabe singamphendula. Ngiyacela Puthi, ngiyacela ngiyahlonipha kakhulu amazwi akho makhulu kakhulu. I mean, I belong to iNkatha Freedom Party lona qembu esikhuliswe ngalo. Angizwa Puthi. Angizwa ngale ekhaya. Oh, Puthi IFP. Hello? Yebo. Yes, Macingwane, ngiyabuza. Yebo. Mana Puthi angimuzwa lo muntu. Lalela Macingwane, silalela wena njengamanje. Hayi mina ngibuza ukuthi uyiliphi iqembu lezepolitiki. I belong to iNkatha Freedom Party. Yes. Yonke lo khulumayo is based on feelings and not in reality, and you are a dumb cop. Then bese ngiphendula omunye umuntu. Mbale Mbovu lo bese ngiphendula le yampela. Previous. Leyansizwa ngaphambi kwalona. Lensizwa le ngaphambi kwalona ikhulume iprinciple. Ikhulume iprinciple ebaleka kakhulu ukuthi eyinakeke. Ngayo yonke indlela.
and yabeka amaphuzu abalekile ukuthi awukwazi ukushiya umndeni wakho uhambe uyozingela bese ubuya nengozi nasentabeni uzothi umndeni wakho awuhlekile awukhale kanye nawe unamanga mbovu qinisile Maqingwane injalo baba ngeke sayichaza kakhulu baba wami ngiyabonga kakhulu mne wethu kukho konke okwenzekile ngithi mina zonke insizwa kuzo zonke insizwa eyikhona endimeni zepolitiki neyikhona emabhinqini njengami kubo bonke abantu abangeyona ilunga la any political organization kodwa they must make sure that they fight and demand their rights abahluphi njoba kuhlupha mina ngithi mina nabo abahluphe futhi ayikhale Maqingwane hayi siyabonga kakhulu uchune lihle siyabonga ngesikhathi sakho mfowethu njengoba besike sasho sizolisukumela kakhulu udaba senze isiqiniseko sokuthi kuyacaca ukuphepha kwakho siyathemba ukuthi namaphoyisa azosenza isiqiniseko somsebenzi wawo siyabonga ngesikhathi sakho Maqingwane ngocela umhla ka26 ushiye uvulekile mfowethu sobe sesixoxa ke eceleni ngiyokudingela eduze ngiyabonga kakhulu uthobeka mina mfowethu nawe uNkulunkulu akuphephise ngoba ibalekile cha hayi akuphephise hawu wawusuvuma fast angisho ukuthi uNkulunkulu akuphephise cha akuphephise akuphephise ufuna mina uNkulunkulu ezinto angakwazi ukuthi a-instine kuyona ibesiyenzeka Maqingwane siyabonga mfowethu inkosi kubusise